Ukhona yini okungakubopha, njengoba isibonda esifihlile esikhishiyeni sakho sikuvimbela ukuba uphile ukuphila okuluhlaza okudabukisayo? Kufana nokuthi kukhona okukwenza ungakhanyi, uhlale ukhungathekile, njengomuthi ongathuthuki ngoba uthukuthelele izimpande ezimbi. Awusebenzi ngokugcwele ngoba kukhona okukucindezelayo. Lokhu kubopha inhliziyo yakho, kuyashesha ngaphandle kokuba uqaphele. Uyazi ukuthi unegonko elihle, kodwa awukwazi ukuqala. Kunjengokuthi kukhona olukhulu olukuvimbela, nakuba wazi kahle okumele ukwenze. Abantu abaningi beza kimi bethi, nginephupho, nginezinhlelo, kodwa angiqali. Ngithi kubo, unqatshiwe ngaphakathi. Okubi nakakhulu ukuthi uyazi lokhu, uyakuqonda, kodwa awazi ukuthi ungaphunyuka kanjani. Ngiye ngabona abantu abahlakaniphile, abanezibono ezingashintsha izwe, behlala bekhungathekile, benqatshiwe. Abanamakhwaphi, abawagwegwesi, abanawo amandla, bayabanjwa yinto ethile. Kwakunjalo kimi eminyakeni eminingi edlule. Ngangiphumelele, nginawo amaqhawe, kodwa ngangingenzi isinqumo esibalulekile. Ngangifuna ukukhulisa ibhizinisi lami, kodwa ngangesaba. Ngangizizwa ngicindezelekile, ngathi kwenzeka into embi. Ngangithi akusikho manje, ngizolinda. Ngangingazi ukuthi ngiyaziqhela. Kukhona amandla akulwa nokukhula kwakho. Awakhali, kodwa aphuza amazwi athi, kuthiwani uma kungalungi? Kuthiwani uma ulahlekelwa imali? Kuthiwani uma behleka ngawe? Uyakukholelwa lokho? Zingaki izibono ezinhle ozishiyile zidlule? Zingaki izikhathi ozibonile abanye benza into owayeyicabange, uthi, ngangiyicabange lento? Akusiyo inhlanhla, yindlela yokuphila. Uhlelo lwakho lungaqeda iprojekthi yakho ngaphandle kokuba uqaphele. Ucwaningo luka-Harvard Business Review lubonisa ukuthi amaphesenti angama-70 abantu bayeka izibono ezinkulu ngaphambi kwamahora angama-48. Kungani? Bangabanjwa yizinto ezenzeka ezikhathini ezedlule. Abakwazi ukuzithemba. Uma kunjalo ngawe, khumbula, awukhohliwe, uhlale uqeqeshwe, futhi ukuqeqeshwa kungashintshwa. Kodwa uma ufisa lokhu, uma unquma ukuvuka uphume, ngisho nokwesaba, enginisimini sami ngicela bonke bavuke. Abanye bavuka ngokushesha, abanye bahamba. Ngibona ukungqubuzana ebusweni babo. Bafuna ukuvuka, kodwa baboshwe. Akunanginina, akukho isihlalo, kodwa ukwesaba ukuba abantu bangaboni. Abanye bathi kimi, ngingathanda ukuvuka, kodwa kukhona okuyangibopha. Ngithi kubo, usuthole into ekuvimbela ukukhula empilweni yakho. Lokhu kuyona amandla okudinga ukuwalwela. Ulwa nalo ngesenzo esincane, ngisho nokungabaza. Awudingi imvume yokushintsha impilo yakho. Udinga isinqumo sicacile, siqinile, esingaguquki. Namuhla ungase ube nempilo efanayo eminyakeni eminingi edlule. Mhlawumbe umsebenzi ongakududuzi, imali embi, ubuhlobo obukulahla amandla. Uqhubeka hayi ngoba ufuna, kodwa ngoba ubanjwe. Nginilalele, lokhu kungaphela namuhla uma uvuma ukuthi ubanjwe. Uma unelitha lokuvuka, uyazi ukuthi yini okumele uyenze, udinga nje ukukhuthazwa. Mhlawumbe lokhu kuyisikhuthazo obekulindile. Into ekubopha mhlawumbe ayikubonisi, ayikuthinti, ikhona kuwe ikulawula eminyakeni eminingi, awuyiboni. Ngikhuluma ngombono. Okuyisitha esiyenqaba esilawula izinqumo zakho, izenzo zakho, imali yakho, impilo yakho, ubuhlobo bakho. Uzama ukushintsha impilo yakho, uqala ngentshiseko, uthatha izinyathelo zokuqala, bese yonke into iwohloka. Uzizwa njengokuthi ubuyela endaweni efanayo. Akusiyo inhlanhla, akusiyo inhlanhla. Yimbono yakho esebenza ngaphandle kokuba uqaphele. Umbono uyisisetshenziswa sokukholelwa kanye nemikhuba ebhaliwe engqondweni yakho engasebenza njengomshini. Uqeqeshwe kusukela ebuntwaneni, ngokusekelwe kukho konke okuboniswe, okuzwe, nokuphilayo. Okubi kakhulu ukuthi uzama ukuhlala endaweni ofuna ukuyiyeka. Ngisho noma ungajabuli, ngisho noma impilo yakho ikude nalokho okufunayo. Uye wabona ukuthi abantu abaningi babuyela ebuhlotsheni obufanayo.
noma abantu abazuza imali bese beyilahlekelwa yiyona ngokushesha, noma abaqala into entsha ngentshiseko bese beyeka phakathi nendlela bengakwazi ukuthi kungani. Konke lokhu kuyimbono, yona ekwenza wenze izinto ezimbi, ikwenzele izaba, ikukholisa ukuthi akusikho isikhathi esifanele, awulungile, kungcono ukulinda. Uyakukholelwa futhi ngenkathi ukukholelwa uhlala ubanjwe. Kukhona izingxenye zombhalo wezingxoxo zami lapho ngikhuluma ngalokhu, ngisho ngemuva kokuba uvukile wenze isinqumo, abaningi bayabuyela. Umbono ubuyela ekulawuleni. Kuyenzeka lokhu, uyakhuthazwa, uthatha isinyathelo, bese ubuyela. Zingaki izikhathi lokhu kwenzekile kuwe? Isayensi iyakuqinisekisa lokhu. Ucwaningo lwe-University of Southern California lubonisa ukuthi ubuchopho bomuntu bufuna izindlela ezaziwayo uma bucindezelekile noma abangabaza. Ngisho noma ushintsho lungcono, uma lungaziwa, ubuchopho bakho buyoluthukuthelela. Buzama ukuvikela, ngisho noma kusho ukuhlala empilweni oyayidedela. Kwakunjalo kubafundi bami ababili, uMichael noRicky. Babefisa ukuvula ikolishi lokuqeqesha izinja, iPuppy Academy. Babenekhono, ulwazi, uhlelo, kodwa babeqatshiwe. Bathi bazokwenza izinyanga, cishe belungile, kodwa isikhathi siqhubeka, akukho lutho oluguqukayo. Kwaze kwaba ngolunye usuku, ngemuva komsebenzi omningi wangaphakathi, benza isinqumo, sizokwenza, ngisho nokwesaba. Benza njalo. Namuhla, iPuppy Academy iphumelele. Lokhu kwenzeke ngoba baqeda umjikelezo wembona. Ungase ubanjwe yilowo mjikelezo manje. Ungase ube nempilo engawona owakho, kodwa uyayigcina ngoba ibhentshana, futhi konke okujwayelekile kubonakala kuphephile, ngisho noma kukubhubhisa. Yilokho okwenza ukushintsha kusabise. Umbono wakho ulwa nento entsha. Ufuna ukukhula, kodwa ubuchopho bakho bufuna ukuvikela. Lokhu kwenza ukungakhululeki. Ukuhlupheka. Ukuhlupheka okuthiwa isikhumbuzo sokuthi kungcono ungenzi lutho. Kodwa empeleni isisindo sokuthi usuzoqeda umkhuba. Ukuhlupheka akukhuli, kuyokuzalwa kwempilo entsha. Uyona mpilo yakho endala ezama ukulwa nentsha. Kuyilapho kufanele ugcine amandla akho. uBuckminster Fuller uthe, awushintshi izinto ngokulwa nento ekhona. Ukuze ushintshe into, yenza into entsha, eyenze isidala singasebenzi. Ukulungile. Udinga ukuthola umbono omusha wakho. Udinga ukuzibona ngendlela ehlukile, ucabange ngendlela ehlukile, usebenze ngendlela ehlukile, ngisho noma kuqala kubonakala kuyisicefe. Lapho ngenza isinqumo sokuqala esiphikisana nombono wami, ngase ngisaba. Lapho nginquma ukuyeka umsebenzi wami ozinzile ukufundisa ukuthuthukiswa komuntu, umndeni wami ucabange ukuthi ngiyisilima. Ngangicabanga njalo. Kodwa ngangazi ukuthi uma ngingalwi nalesi simo ngaleso sikhathi, ngiyazisola. Kwakusabisa, kwakungakhululeki, kodwa kwakhulula. Konke kwaqala ukushintsha ngemuva kwalokho. Udinga ukuqonda ukuthi ukuphula umbono akukuhle, akusiyo into esheshayo, akuyona into eyenzekayo ngokuzenzakalelayo. Kodwa kuyadingeka. Kuyenzeka kuphela uma uzinikeza umyalo, bese uwulandela. Ngisho nokwesaba. Ngisho nokungabaza. Ngisho noma akekho oqonda. Izinga lakho elilandelayo likhona ngaphesheya kombono wakho. Into kuphela phakathi kwenu, isinqumo sakho sokuthatha isinyathelo. Akubalulekanga ukuthi ubanjwe isikhathi esingakanani. Okubalulekile ukuthi yini oyenzayo manje. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi bafunda ngoba bezwa, bebona noma bafunda into ethile. Kodwa ngizokutshela iqiniso elibuhlungu, lokhu akuyona ukufunda. Yilokhu ukuqoqa ulwazi. Uma ulwazi lwalanele, abaqaphi bamalibrary babeyingqoqo. Ukufunda okuyiqiniso kuyinto ehlukile. Ukufunda lapho uzwa umbono, uwuthatha ngomzwelo, wenze isinqumo bese usebenza. Ngaphandle kwesenzo akekho ukufunda. Ugcina ulwazi lukho konke futhi luhlala lapho, luvaliwe, alusebenzi. Abantu abaningi banamathele ekudleni, kodwa besaba ukusebenzisa. Lokhu engikubiza ngokuhlakanipha okuvaliwe. Abantu abakwazi okuningi, kodwa bayashintsha kancane.
Nganginjalo. Eminyakeni yami yokuqala yokufunda ngokuthuthukiswa komuntu, ngangilayisha konke engikufunayo, ngibona izingxoxo, ngiloba amagama, kodwa angishintshi iqiniso lami. Kungani? Ngangingasebenzi. Ngaqonda lokho ngolunye usuku, umqeqeshi wangibheka wathi, "Awufundi, uziqhela ngolwazi." Lokho kwangishaya njengokushaywa. Kwakungakhululeki. Kwakuyihlazo. Kodwa kwakuyiqiniso. Kusukela ngalolo suku, ngenze umthetho empilweni yami, uma ngingasebenzi ngalokho engikufundile emahoreni angama-24, ngiyakulahla. Alukho lutho uma lungenzi lutho. Ungase ube nalokhu manje. Zingaki izincwadi ozifundile kulo nyaka? Zingaki ividiyo ofana nale ozibonile? Zingaki izinto ozishintshile? Lokhu kuyimpendulo. Akubalulekile ukuthi wazi kangakanani. Okubalulekile ukuthi yini oyenzayo ngalokho owakwaziyo. I-University of Chicago ikhiphe ucwaningo olubonisa ukuthi ubuchopho buqinisile ulwazi lapho kunokuphikisana nokusebenza. Okungasebenzi uyakhohlwa. Uma udla ulwazi oluningi ngaphandle kokusebenza, ukhulise ukuqamba amanga kokuthuthuka. Ucabanga ukuthi uyathuthuka, kodwa uhlala ukhungathekile. Ukufunda kudinga ukuhamba. Kudinga ukungakhululeki. Kudinga ukuzama nokwehluleka. Awudingi ukuphumelela ekuthini kokuqala. Udinga ukuqala. Futhi uyazi ukuthi iyiphi inkinga enkulu. Abantu abaningi bahlobana isenzo nomphumela ngokushesha. Uma impumela ingabonakali ngokushesha, bayayeka. Ukufunda okuyiqiniso kwenzeka ekuthuthukeni. Kuyilokho okuthola khona ngokwakho ngenkathi uzama. Ngihlangane nendoda encane emfundisweni yami ebizwa ngeStefan. Uyeza kimi ngezibono ezintsha. Izibono ezinhle, ezicabangelayo, ezikwaziyo. Kodwa akazange asebenze. Isaba sakho sonke sasikhona. Kwaze kwaba ngolunye usuku, ngathi, "Stefan, lokho okubopha akuyona umbono. Yikukwesaba ukudumazeka." Waba khona isikhashana. Bese kuqala ukukholelwa. Ngeviki elandelayo wasebenza. Wasebenzisa umbono, ngisho nokwesaba. Impumela ayikho ehambisana nempilo. Kodwa yayisiqalo sokuthuthukiswa kwakhe. Awudingi ukuqiniseka. Udinga isibindi. Ngalunye isinyathelo ufunda okuningi. Ngalunye ukufunda okusha ukhulula inguquko yakho entsha. Impilo ikukhazimulisa ngenkathi uhamba. Umkhafa wakho uyashintsha uma uqeqesha. Imali yakho iyashintsha uma usebenza. Izwe lakho liyasinda uma uya. Yekani ukufihla ngemuva kwezincwadi, amavidiyo, izifundo. Yekani ukulinda isikhathi esifanele. Isikhathi esifanele yisikhathi lapho unquma khona ukusebenza. Futhi kungaba manje. Umbuzo ungukuthi yini oyenzayo ngalokho oqonde. Uma ungasebenzi, kwakungumodeli olulodwa. Awudingi umodeli omunye. Udinga impilo entsha. Ukuzivocavoca kuyinye yalawo mazwi abantu abaningi abazwa ngayo ngokuhlupheka. Uma uzwa ukuziqeqesha, ubuchopho bakho bucabanga ngokuba nzima, ukuhlupheka, izibopho. Ngizokutshela iqiniso elishintshile impilo yami, ukuziqeqesha akuyona ijele. Ukuziqeqesha kuyinkululeko. Inkululeko yokwakha impilo ofuna ngempela. Ukuziqeqesha kimi yikhono lokunikela umyalo bese ngilandela. Kuyena mina ngibona isibuko bese ngithi uzokwenza lokhu. Futhi uzokwenza manje. Ngaphandle kokuxoxa. Ngaphandle kwezaba. Ngaphandle kokugwenya. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi abanawo amandla ngoba bazalwa benjalo. Kodwa ukuziqeqesha akuyona ikhono. Ukuziqeqesha kuyisinqumo. Kuyisiko. Kuyisiko. Futhi uyazi ukuthi yini enye? Abantu abaningi bayazi ukuthi yini okumele bayenze. Kodwa abayenzi ngoba belinde inkani. Ngizokutshela into, ukufisa kuyinto ekhulu yinto. Kubonakala futhi kuyovela ngaphandle kokwazisa. Uma uthanda ukwakha impilo yakho, uzohlala iminyaka wenza izinto.
Ukuziqeqesha ngakolunye uhlangothi wenza lokho okudingeka kwenziwe ngisho noma ungathandi. Futhi lapha kukhona amandla. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangibhala khona into entsha. Akuzange kube lula. Izibono zaziphazamiseka, ikhalenda liqine, izibopho zande. Kodwa ngenzenze isithembiso kimi, le project izoqeda ekupheleni kwenyanga. Ngiyigcine. Uma ngingahlulwa yimi, ngingaba namandla anjani okugcina izithembiso zami ezweni? Abantu abaningi bayalahlekelwa ukwethemba ngoba benza izithembiso abangazigcini. Baqhamuka ukuba baqale ukudla. Bathi bazophunyuka ezikweletini. Bathi bazofunda, basebenze, bashintshe. Kodwa abayenzi. Njalo uma lokhu kwenzeka, into ethile iphula ngaphakathi kwabo. I-University of Toronto ikhiphe ucwaningo olubonisa ukuthi abantu abathuthukisa amasiko amancane okuziqeqesha banethando eliphezulu nezinga eliphezulu lokukhokha. Kungani? Njalo uma ugijima umyalo owazinika wena, uqinisa ubunikazi bakho. Uzibonisa ukuthi uyathandeka. Lokhu lushintsho konke. Ukuziqeqesha kufana nemisipha. Ekuqaleni kuyahlupheka. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi kuyaba njalo. Futhi ngemuva kwesikhathi kuba njengento ejabulisayo. Abanye bathi angikwazi ukugcina amasiko. Ngibuza, uyageza amazinyo akho nsuku zonke? Uphuma endlini ugqoke? Udla lapho ulambile? Usenamasiko? Udinga ukuyifaka ngokwakho? Futhi uyazi ukuthi yini imfihlo yalokhu? Ukucabangela. Udinga ukwazi ukuthi yini oyifunayo. Futhi udinga ukufuna okwanele ukuba ungasamukeli izaba. Sawubona, bazalwane. Ningiphe isikhathi sami esincane. Kukhona into engihlala ngiyicabanga ngayo, ukushintsha impilo yethu, ukukhula njengabantu. Siyazifisela lokhu, kodwa ngezinye izikhathi sihlala siqala amaphupho, singawapheli. Sifana nebhontshisi elimele, lizama ukukhula, kodwa lihlala liboshwe emhlabathini. Siyakwazi, siyabona, kodwa uvalo lusincintisa. Sithi angikwazi, kodwa ngempela yilona ilizwi lesiyonqoba. Ngingumuntu ongayazi, ngiphethwe yilokhu. Bengifuna ukushintsha, kodwa ngidinga umkhombandlela. Ngingumuntu ophila ngombono oqondile, ngithi, qala kancane. Qala ngento encane, into enkulu kuwe, kodwa engabukeki njengento enkulu kwabanye. Kufana nokufaka itshe elilodwa emzini, kancane kancane uyakwakha umuzi omkhulu. Ngike ngenze lokhu kwabanye. Ngikhumbula uKaren wayedangala. Wayeqala izinto akazifezi. Ukuzila ukudla, imisebenzi, ubuhlobo konke kukuzulazula. Ngathi kuye, Karen, khetha into encane, yenze imihla engu-20 one ngaphandle kokuphazanyiswa. Wamukela ukuphakama ebusuku, abhale ikhasi elilodwa ngamaphupho akhe. Ngemuva kwezinsuku ezingama-20 one, wayeshintshile. Ukuqina kwakhe kwakubonakala emehlweni akhe, emzimbeni wakhe. Wayeqale iprojekthi entsha. Uthi, angizange ngicabange ukuthi into encane kangaka ingangishintsha kangaka. Yilokho ke, kuncane kodwa kunzima. Yikho abantu abaningi abangashintshi. Kudingwa ukuzimisela, ukuba nesibopho, ukuqina kwengqondo. Ngingcwele nina, qalani namuhla. Khethani into eyodwa eniyazi ukuthi kufanele niyenze, kodwa niye nayidelela. Yenzani izinsuku eziyisikhombisa, ngaphandle kwezizathu, ngaphandle kokuphazanyiswa. Ngemuva kwezinsuku eziyisikhombisa, nizobona ukuthi ningabantu abanamandla kunalokho eniyakucinga. Ukuphila okufunayo kukuzimisela kuphela. Aniyadingi lutho ngaphandle kwemizamo yenu. Akusiwo amandla, noma ithuba, noma ingcebo, yiyona izinqumo ezincane enizidelayo. Amasiko, uvalo, liyona into enibuyela kuyo. Manje sesiyazi lokhu, asisadingi ukukuyeka. Qhubekani nami. Siyokhuphuka ndawonye. Kancane kancane izinto zizoshintsha. Ngiyabonga ngokuba lapha. Siyabona kumavidiyo alandelayo.